My goodness, the next chapter. This place is so gorgeous. The food they serve, it's so amazing. The hospitality, I like it, Shane. I advise you at home to come and dive at the next chapter in Florida. Sanibonani, igama lami uNosihle wamagwaza. Ngibhalele kwi-show ngenxa yokuthi ngidinga ukuxhunyaniswa nokwanda engahlangana naye kwi-poetry section ngenxa yokuthi ngezwa kukhona i-connection between mina naye. The Bluetooth is ready to pair. Dlala nje. So ukwanda uthi wambona kwi-poetry session? Yes. Now you are into poetry? Yes. Okay. So kwi-poetry session, did you get a chance to khuluma naye? Yes, sakhuluma naye kwaba ukuthi si-exchange ama-numbers. Exchange nama-numbers kwaba ukuthi yena ngokwakhe wazi ukuthi sosizana because sithanda into eyodwa yabo. Wayengenakho ukuthi Uphekwe ingqondo, uyambatha wena. So-ke silokhu sixhumana kanjalo-ke, so sengibona ukuthi isikhathi esi-right sokuthi ngimtshele ngqo manje. So menixhumana nixoxani? Nikhuluma umsebenzi? Sikhuluma indaba nje yemsebenzi, ye-poetry, nothing else yena. Ngisho ngathiwa mhlawumbe ngiyazama ukungena ngalapho, hayi. Strictly professional guy. Yes. Akawagetha ama-hints. Hayi, akawatholi. So ngibona ukuthi ngcono ngiyizele mina manje. Okay, but you did well ngokuthi uze ngoba sometimes nokuthatha ama-hints kunesicefo. Ngoba uthatha ama-hints uyitshela ukuthi umuntu uyakufuna kanti just being kind. Uthola ukuthi unice isidalo sakho u-friendly yabo. So I think wenze kahle na ukuthi uze la uzomtshela straight up. So we haven't had intombazane ezoshela uguy in a while on the show. So it's super interesting. Nami ngifuna ukubona ukuthi how is it going to unfold. Wena unjani ukuthuka? Have you ever done this before? I've never, but ngenxa yokuthi ngiyamthanda uguy. So nje ngithe sibindi uyabulala sibindi uyaphilisa. If God forbid, but if this goes south ingahambi ngendlela ofuna ngayo uzomisa kanjani? Ngizophatheka kabi kodwa phela ngeke ngize ngimqhoqe umfana kodwa yena ngizokwenza sure ukuthi ngiyazama ukuthi ngamthola. Siza sazwa imisele. Unrelated but related, we've had another lady owafika njengawe because she was into this other guy. And uguy was like, amadoda ayahethana actually wona. How much more le ozoyishela wena? So uzodila kanjani nezinto ezikanjalo ukuthi mengase kuthiwa let's say uhamba la seniqomene kuyavuma but khambe nje kwi-relationship encancane libe kukhumbuza uzayibo. Phela wena wa. Have you thought ukuthi uzodila kanjani into enjalo? Angaze ngicabange kodwa ngisho ngakuthiwa ngiyabhekana nakho uguy uyangiqoma sesifika kuleso stage leso ukungikhumbuza kwakhe phela kuyobe kusho ukuthi hayi shuthi phela akangiqoma akekho there. All right, kuzobe kunje kungitshengisa ukuthi shuthi akangithandi vele, so I'll leave. Okay, no, I hear you. So she's ngoba vele umthetho usivuma ukuthi abantu besilisa bathatha izibongo zethu uyamnika vele isibongo sakho. Ngiyamnika bakithi. Wena Salomola? Hayi ngikayikhipha. What? Kuyaqala ke emlandweni ukuthi owesimame ethune imali azoyinika umfana wese yokulobola. I love the spirits. Yes. So are you ready to see Ukwanda? How nervous are you? I'm nervous, but I have to be a big girl. Yes. So do you have, I'm assuming you don't have a partner Jobula? No, I don't. Yeah, nusuku amcheck ukuthi khona umuntu ahlekisana naye. Ngizobona usubona. Ngizobona sengibona kodwa phela hawu nami akayona intaba phela. It's not like manje semine akasasuki ke nenzuku nangu nje kuhluza. Ngiyadlala kaze kube ngazathi sipromote ama breakups. No. I was just genuinely checking ukuthi useke wamqalaza yini because usushilo ukuthi umuntu oserious, so should bengakayikhuluma into kanjalo. No, besingakaze sixoxe kanjalo izinto ezikanjalo. So kuzobe kuyi first time yami. Okay, cool. No, asimbona ukwanda better. Ngifuna ukuqina ngimbuzo ngizoyibekela ukuthi kubuyena uzokubuza yona lembuzo. I was just curious and I know ukuthi nombukele ekhaya mhlawumbe unawo lembuzo engibuza, so that's why I had to touch base. We are staying stiff. Manevza now? No. Uzongena raw. Ufuna ungena live izwa. Yes. High five, girl power. All the best. Danko. Ungaindawo, I am eager to see how this will land. I want to see how Wanda will receive this. I want to see the whole thing, but I also want to take you to come along with me so we can see it and experience it together. This is Select Africa TV, and if you haven't pushed that subscribe button, please do that right now. And also remember to drop a comment down below kule section. Usitshela ukuthi what are expectations njengoba usuwazi leto zaziyo ezizwe manje la. So I'm so excited. Let's go.
ekucineni kumele ngi-assist cause mina nawe kuyomele sigcine sithandanile. Select Africa TV channel and akukho omunye uthando lwakho kimi lwanele. I can't wait ufike kithi emagcekeni uShanel noma ubuye esipani ngikuphekela ufike ukhathele. Hey, I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphila impilo sobawu 2 and please cela uvume tu cause mina I have a crush. See what love lives here, la sikhona. It is the next chapter on 167 Florida Road. Greetings, hello, hi, and welcome to the show. Whether you're South African and international or just sitting across the border, it doesn't matter. Igama lami nguSine Ngwakanene. But of course, ngoba wena ngiyakwazi ukuthi use into yenu ivephila semhlabeni, then you have the honor to call me Andwama 2K and Namgi 2K. So on today's episode of I Have a Crush on You, proudly presented to you by Select Africa TV. For the first time in a while ngibhalelwe intombazane uNosihle uthi ufuna ukuthi ukwanda abo umuntu wakhe ufuna ukwanda naye angazi noma kuzobe itenzakalayo yini leyo noma imishini mhlawumbe izothatha left asazi but indlela yokufind out ukuthi ungene nami ngaphakathi ukuze sizokwazi ukubona ukuthi kwetsalang. Please remember to subscribe to this awesome channel right here on YouTube. Subscribe, follow us on social media platforms and drop your comments down below. Ungitshela ukuthi ama expectations akho for this episode njengoba kushela intombazane ishela umuntu wesilisa akanjani, and then also remember to turn on your notification bell so that Jalo must post the episode go Tuesday ungeke uzuphuthele. While you're at it, remember to also follow the Next Chapter restaurants on social media platforms. Nami ngikhona ngo-Andwama 2K but okwamanje asingene ngaphakathi sibone ukuthi i-data today isiphatheleni. Uyena ukwanda ke lo esize ngayo kuyena singayo on the show. Hello Kwanda, unjani? Ngiyaphila, igama lami nguSine Ngwakanene, qhamuka kwi-company ekuthiwa Select Africa TV. So njengoba ngikufonelile ngathi ngicela ukuthi uze la sizoshutha ishow ebizwa ukuthi I Have a Crush on You. Ngisabhalelwa I had another picture manje ngoba sengiworried ne. So kunomuntu obhalile une crush kuwena. Angeke ngisho ukuthi ubani, angeke ngimshelele, angeke ngimkhulumele, uzoyichazela yena but mina ngizothi ngikubrief nje to understand ukuthi kwenzakalani la njengoba sikubizile yabo. So ngalesikhathi ebhala ubengayimentionanga ke indaba yenkolelo yakho manje sengiworried ngoba ngiyasesontweni lakho linendlela enenza ngayo izinto. So nje kuba umuntu wesilisa nje angithi uwe kumele uyokhetha. So ufila kanjani ngokuthi ulethwe la kisho uzokhethwa wena? Yo. Yeah, that's exactly why ngifike la nami nga because yo yeah ya ngazi ngididekile yabo ngongitshela khona because bengalindele ukuthi kungabe into kanje. Yabo ngishaza ngovalo futhi ngiyakubona ukuthi no man awukho right. Angazi ngathini useke washelwa before angasho ukuthi efonini uyaqala ukuletha kwi-date yaqala indawo ekanjena. So kuwena ungathi lento into enhle noma umhlola nje depending on umuntu ongilethelana khuluma iqiniso ngadependa kumuntu ongilethelana. Kungaba right makumuntu onjani? Ohloniphekile. Okay, so umuntu ohloniphekile awumind but makuzofika umuntu nje ungama-understand nawe uzoba ne-problem. Yes. So bengakadalula ukuthi umuntu oze la uyisilisa noma isifazane uma ukuthi umuntu wesilisa uzowenza kanjani? Buka no ngiyabuza phela I have to ask because what if ngempela umuntu wesilisa ngithi awazi wena? No. Uthi no. Ngikholelwa ukuthi ngikholelwa ukuthi ngingaba nento kanjalo. Phela i-21st century, 2025, the LGBTQ+ community keeps growing. Yeah. Ngisho kuthiwa thina sikholelwa kuyona noma wena ukholelwa kuyona but into ekhona. So mengase kuthiwa ngempela umuntu engize ngaye umuntu wesilisa uzoyihandlisha kanjani lonto ngoba usuze wafika usula? Angeke ngize ngikhulume ngisho naye not ukuthi ngiyamgxeka noma ngendlela kayona but ngikwazi ukuthi ngifane naye. Ngikwazi ukuthi ngize ngibe nendlela mhlawumbe ngizoyi cha angeke ngikwazi. Uzophuza ijuice yakho uyihambele. Ngizophuza ijuice. Yewe uzophuza amanzi. Okay no ngiyasibuzela ngisho ukuthi umuntu wesilisa kodwa futhi angisho ukuthi isifazane. Ngiyaqalaza nje ukuthi umiphi ngomcabanga ngiyakubona ukuthi u10 uthuke. Oh yabo kuba usonti ke eNazaretha ngabe ngiyakubuza ukuthi Steve angithi aniphuza esontweni leni?
Ya ungawusuphuthele ngabe ngiyabuza usifunini Steve just ukuthi uzowehlisa ngani umoya Ngiyabona. ngikutholeleni ezokukama down kancane. Ish. Hayi, right. Asiqala ngizomletha manje ke lo muntu. Last question before ngikudedele. Wena mangabe kuwena oshela intombi ubheka ini iziphi izinto oyayuthi izona ekwenza ukuthi umuntu wesifazane mhlambe hayi ukuthi umlangazelele ngendlela embi but ukuthi umfise nje ukuthi abe sempilweni yakho. Indlela yena akabukeka ngayo not ubuhle nani ukuhlonipheka Hlonipheka wena mayihloniphekile nje uqedile. yes ukuhlonipheka Alright. angidingi uvanzi Okay. indlela naye I present ngayo a decent. angiqi ehlezi nje Engiqizini engakhulumelisa futhi or angabi namagama aharsh. unendlela yomuntu wesifazane yokuyihlonipha unendlela yakhe khona into ongekuyikhuluma umuntu wesifazane uyazi ukuthi ngigcina la ngine limit Unga overshare. Yes, Okay. into kanjalo. No ngiyakuzwa. so Hayi lutho bafa kulutho ngibonge kakhulu ukuthi ufike ungiphi isikhathi sakho even though bunga awazi namanje ukuthi ngikuletheleni but ukwazile ukuthi still ungihlonipha ufike. Ngiyakuhlonipha kakhulu nami lokho ngiyabonga. Ngizomletha ke manje lo muntu usuzoyibonela wena ukuthi whomstwawe uzothini cha angazi lutho mina nje bengenzela ukuthi ngikubriefe nje ukuthi into engikubizele yona nje so that mayifika ungeke udide ukuthi awu kwenzakalani manje yabo. All the best. Relax. Aphuza ijuice ufaka ushukela emzimbeni uthi ukuthambisa igazi. Utense man like no hlisa moya semasababusini lana usaba semasababusini bathi pop mabhodlela pop shot. Ashay cheers. Just ukuthi nje relax. Twice. Hayi utense ubafo utense angazi uthona nje ubuhleli lapho unjani mhlawumbe utense njengayi noma urelaxe njengami uhappy you can't wait to see how it's going to unfold iyodwa voyendlela ukuthi find out ungayindawo wo you're watching Select Africa TV. This is I Have a Crush on You and we're coming to you from 167 Florida Road NX Chapter Restaurant. Sawubona ke Kwanda. njani Ngiyaphila njani? yaphela Ngiyacabanga ukuthi njengoba usubiziwe ke ake mina ngiyena lo muntu okucabanga ukuthi ukubizile la. Remember ukuthi satholana kwi poetry section lapha satholana khona. yes Ngicela ama numbers wakho and everything salokhu sikhuluma nje salokhu sixoxa ngeindaba ze poetry. Wena ngicela ukubuza ngokwakho ukuthi akukho nje wakutholayo mhlawumbe wakubonayo ukuthi mhlawumbe ugeli uyakuthanda noma ini. yo ngazi ngacabanga because indlela esahlangana ngayo ngangitshela ukuthi mina you want ukuthi siqhubeke nento esasihlanganele ekuqaleni ngaze ngicabanga ukuthi kungaze kube into ekanjalo Kahle hle emaqinisweni ngangifuna ukuthi ngisondelane nawe ngoba ngezwe sengathi khona iconnection phakathi kwami nawe angazi noma wena wayizwa yini but mina ngezwe kune connection namanje futhi ngisayizwa angazi ngawe ukuthi uthini kodwa nje indaba ikanjalo. There is why ngangilokhu ngibhizi ngoqina kwaThapha yabo zonke lezo zinto it's not like ukuthi kwakumayelana nepoetry kwakuwukuthi nje ngithanda umoya wakho ngawuthanda umoya wakho ngathanda wena nje ngathanda yonke into nje ngawe ngenkathi ngiqala ukubona so ngabona ukuthi no angivele ngadedeli ngabona ukuthi ngathi awuyifici ke so ngase ngithatha i-decision yokuthi ngizoyithula mina kuwena. Ngicathu uyabona ukuthi ngumuntu kanjani. Yebo ngiyabona ukuthi umuntu kanjani. Khona lokho kubika lokho. Phela uma kuwukuthi kukanjalo ucabanga ngaleso simo sakhe sikanjalo ngicabanga ukuthi singawenza ama means ukuthi kube khona izinto esihlanganisayo sibone sikhulume ngendlela yakho wenza ngakhona izinto nami sikhulume ngendlela engenza ngakhona izinto sihlanganise sibone ukuthi sizophuma nani but I'm sure khona into singaphuma nayo. Mina okokuqala ngiyakhetha. Yes ngiyakwazi ukuthi uyakhetha kodwa esimene esifana nalesi asisekho isidingo sokuthi ukhethe ngoba phela mina ngikhona nje ngikhona ngizokwenza noma yini oyidingayo ngizoba yilo muntu omfunayo uma kukuthi angiwuyena uzongitshela ukuthi ufuna umuntu kanjani.
ngisho ngingahamba ngisho ngiyoba inkosazana anginankinga ngenza noma yini wena kodwa uma ungibhekile ngokwakho ngawubona nje ukuthi ngingaba umuntu right for wena. Angicabani noma angibi noma angikubukeli phansi. It's just bengakulindele ukuthi ngabe into kanje. Yabo. O sathukile. Yeah. Nalokho ngiyabona nalokho kuyayifaka lento. Because Ungacabangi kakhulu kwani. Ungacabangi kakhulu. Wena nje inhliziyo yakho ngiyazi ukuthi iyayizwa lento engiyizwayo. Sihamsaneke. Inkinga yabona ish. Yini ufuna ngenze njani ngibe inkosazana ngiyongena bese uyangikhetha ngingakwenza nalokho ngiyimisele Hey yazi ngiyakuzwa yonke into eyisho inkinga ikuphi cabanga kwani let's say njengoba manje ngilethe lapha into edala ukuthi ungangitsheli lento efonini because manje usungibethelana yabona and reputation yami konke lokho njengamanje bengidinga usizo mfethu nami ngibonile ukuthi ngeke ngikwazi ukukutshela ngingedwa ngcono ngithola abantu abazongisiza bangisiza ke kodwa nawe bekumele uwabona amahinti kade ngangikunikeza amahinti ukuthi hayibo ngiyakudinga eduze kwami si right gabi mina nawe kwantu ungacabanga nje ujule cha ngizoba yiyona lento ofuna ukuthi ngibe yiyona ngitshela ukuthi ngikufuna ngibe njani ngizoba njengoba ufuna siqoke nanezikibhe ezifanayo mfethu awucabanga ukuthi connection leyo ngiyacela bra yo kuningi yini exaka kakhulu ucabanga ukuthi singavinjwa yini mina nawe yo yabona uyang-approacha konke lokho yabona ukuthi uyangicela konke lokho sa-add anginankinga phuza juice myeni wami wehlisa ulaka phuza juice nansi phuza juice wehlisa ulaka bese uyangiphendula-ke siyakude kabi mina nawe and uyabona ukuthi ngingaba uyena lo muntu omfunayo umndeni wakho ungakuvuma lokho ukuthi wena ube yile nto engifuna ukuthi ube yona hayi bangakuvuma abanankinga ekhaya baya ngokuthi ngithandani mina futhi ngizolandela yonke imigomo nemithetho ongitshela yona wena yini into eshodayo konke eshodayo yo akukho inkinga yami kuningi kodwa ngiyakuzwa ngiyakuzwa but kuningi ngesikhathi esisodwa kuningi ngesikhathi esisodwa ungacabanga kakhulu ungacabanga ujule yabo njengoba uthi uyangizwa kusho ukuthi khonto enzakalayo enhlizweni yakho ngiyacela bra kade hey ngisho abafana bengishela ngangithi nje nginokwanda ikhanda awucabange ngiyeke abafana bonke abebengishela ngenzela wena angiyena kumuntu oright uma kunjalo cabanga mfethu inkinga ngiyakuzwa ithini impendulo yakho kulokho engishoyo uzokwazi ukuyimela zonke izinto ezidingakalayo ayikho into engeke ngiyimele uyabo for wena ngiyenza noma yini
Eish. Indaba yakho. Uthini wenze njani? Siyaqala lolu hambo noma senze njani? Inkinga yilapho uyangiphuthuma. Oh, awuthi ngikunike ithuba ke cabanga. Mungibhekile nje wena awumboni unkosikazi. Usukhulume kangaka. Cha ngiyabuza nje. Uthi awumbonini? Hayi. Hey. Hey. Nzima le ndawo. Ithini imicabango yakho? Shiya konke eceleni, shiya ke manje eceleni. Zonke ezinye izinto nje eziba wena inhliziyo yakho ithini? Uyangithanda noma ungithandi? Ithini into? Angikwazi ke mina ukuthi ngithanda umuntu esifazane ngisuke ngimdinga. Oh uyangidinga. Okay, asingene lapho. Uyangidinga noma ungidinga? Ukuphozana ke empilweni yami. Ngizana noma yini oyidingayo. Ngizozana noma yini oyidingayo. Yini ufuna ngihlale ekhaya? Ngibe unkosikazi wasekhaya ngizoba uyena. Ngizoba noma yini lo ifunayo. Wena uzosho ngizolandela wena. Yebo I know ukuthi mina uapproachile but uma sesibambisene I know ukuthi ngizodedela wena ukuthi ulide indlela. Ngizokunikeza nje isikhundla sakho sokuthi ube indoda. Hayi ngiyakuzwa. Alright. Ithini into yakho lapho? Silahle kumele phela ngazi ukuthi ngimephi nawe. Simephi? Hayi angazi ngithi. Ngenze kanjani? Mina inkinga yami ngiya-eda ngeke ngihlale nawe wedwa. Hayi akunankinga. Ngizobekezela. Njengoba ngishilo nje ngathi hayi ngizoba yilento lo ofuna ukuthi ngibe yiyona. Ufike wesibili, efike wesithathu, efike wesi4 right. Wena ufuna amangaki kahle hle? Awu4 amakhosikazi. Imini oqala. Ngowesibili mina. Oh ukhona okhona. Hayi ngingakwamukela lokho. Ayikho inkinga. Hayi ngiyakuzwa uma ungakwazi ukumamukela yena. Hayi ngizomamukela. Ngizobamukela nalabo abazoza kodwa phela bangabi baningi kakhulu. Kodwa ngizobamukela. Njengoba ngishilo ngathi ngizokwamukela noma yini. Lakho uyabona usungishaya umthetho usuthi wena bengabi baningi. Oh hayi. Usungishaya umthetho. Ababe yisibalo sakho ke. Yezwakala akuzokwenza uma ukuthi unesiqiniseko sokuthi lokho uzokwazi ukumela kuzokwenza ngalo ndlela leyo angiphikisani nakho kodwa uma uzokwazi ukumela uma ungekwazi ukumela angifisi siqale noma ngize ngicabange ukuthi khona okungenzeka uma ungekwazi ukumela Ngizokwazi enkulumeni yami lokhu ngiqalile nje ngikutshelile ngathi noma yini oza nayo ngizoyimela. Ngizoyimela nje akunankinga. Then hayi go right anginankinga. Ngicabanga ukuthi yonke into right. Akukho okufisayo mhlawumbe okunye ukuthi ngibe yikhona mhlawumbe ungakuboni ku right. Inkinga yami ngeke ngikusho la emakhamereni. Oh uzomtshela khona kahle hle uma sesiso sodwa. Yeah. Alright. Because ungilethelana yabo uyangisheshisa uyangiphuthuma konke uyangiphuthuma kodwa ngikhuluma nawe efonini yonke noma ngitshela efonini yonke lento la. Hayi ngiyaxolisa sesoqhubeka efonini ke noma vele sesibonana ngoba vele usuvumile so nje ngiyabonga kakhulu kodwa because ngempela ngikudinga empilweni yami so ngiyabonga Anginankinga. Cela ukuniphazamisa. Ngifuna ukucheck ukuthi kusahamba kahle. yebo Nabantu bami phela manje lamele ngihlangihla ngingigadi ukuthi sanelwi anishayani right. Bafu usatense nangoku. Hayi. Usungconywana Safa. kuhambe kahle yini?
kade umlindele ukuthi uzobona yena? Khuluma iqiniso bengalindele ukuthi abengalindele Umuntu nje ubudidekile nje. ngididekile. So i-conversation ihambe kanjani ngokwakho? Ya, kahle noma kube nalapho engingathandana kodwa ya ube kahle. Okay. Nosihle kambe kanjani? Wena umuntu osilethela ngifuna ukuchecka kuwena ukuthi are you happy? Into izele ukwazile uyifulfill? I am happy. Engizele ihlanganile. Noma nje kuthatha isikhathi eside vele ngiya-understand ubengalindeli. Bese ngekosite lesikhathi do you understand ukuthi nemeshelo shelo 3 months shelo 1 month wena 30 minutes 20 minutes usukhathele kade ngaqala ukumnikeza amahinti lo muntu Akawabona engaboni. amahinti. So la bengizoshaya isipikili Sokugcina ngci. So mawuthi ubuzoshaya isipiki sokugcina usevumile vele. Yes. Imani senakhaphlisha. Zekethe. Qali hooray. Okay. Let me calm down. I feel like sengi excited kakhulu. Ngiworried kodwa kwanda ngawe angazi noma awunginiki le excitement engiyifunayo noma vele umuntu ophansi sidalo nje. Noma usaprocessa. Ya ngisazama ukuhlanganisa konke because bengalindele ukuthi noma kuyena anginankinga but ungilethele lapha. O ubungathanda ukuthi ngikhulume nobabili. Into kanjalo. Amehla abantu nenkinga lawo. Manje angikwazi ukumela namehla abantu. But ya understand. Sengi-understand manje. Okay. But into yenu isihlangene. Yebo isihlangene. Umuntu wami. Umuntu wakho manje. Umuntu wami. Wena umuntu wami futhi ngiyohlezi. Why ngicula mina ngabe kuwena phela uculela umuntu wakho? Wapha mina ngaqalela ucula uthi wena ulide umuntu wakho. Ngizomculela mase sishaya ipicnic. Okay no guys ngibonge kakhulu thank you again for isikhathi sakho nokuthi uvumile ukuthi uze la. Ngiyabonga dadewethu ukuthi usithembile ukuthi besingakwenzela into ekanje. Ngikhohle content khohle uyibuza kangazi noma sengiya overstep hayina ama boundaries. If I am cani ngixolele but I think it's one of the important things with conversation. Bengikubuzile ukuthi unaye umuntu obambisene nawe asho ukuthi nowake but wena ngikhohle ukubuza so ngizama ukuchecka la ukuthi usually kukancane ukuthi umuntu ngamthola esingile elinde wena. So I want to check sabonga. I want to check ukuthi ubevele ngekho noma besisenixoxele lokho nobabili ukuthi nizowenza kanjani. Ukhona. Ubusumazisile. Awunayo inkinga. Anginayo inkinga ngoba phela vele bengeke ngimthole yedwa futhi nasekukholeleni kwakhe inkolelo yakhe ngiya-understand. So nje ngoba ngiyamthanda ngizohlala. Engabe why true love nje ingangilocate or ingasilocate nje sonke thina abanye abanesimo esifana nesami. No it's fine anginishiye nakukudla wena sekufikile ngiyathemba ukuthi nizoenjoya ukudla. Sibonge kakhulu and congratulations on your newly found love. Thank you. Siyabonga kakhulu. All right, enjoy your food. Thank you. Thank you. This is our next chapter. I-date yami namhlanje ihambe kahle kakhulu, ngihappy ngakho konke. Ihambe kahle noma ibithusa nje kakhulu. I-date yami namhlanje ihambe kahle. Into engiyithande kakhulu nge-date ukuthi ngibonane nokwanda sixoxe ngakho konke bengufisa ukuthi ngikusho kuyena futhi wakwamukela ngendlela e-right. Okungithusile nge-date ukuthi bengalindele ukuthi mina ngiyazazisa kakhulu. Bengalindele ukuthi umuntu wesifazane engeza kumina ezokhuluma lokho akukhulumile. Ikhona ukungithusile. Ayikho into engingathi ayihambanga kahle ngale date, yonke into ibe right kumina. Engikuthande kakhulu nge-date ukuthi uyilento engiyifunayo. Unesizotha yekela ukuthi uze kumina. Lokho angikuthandi kodwa yena unesizotha indlela akagqoke ngayo nendlela akavuma ngazo zonke akavuma ngayo nje izinto. Lokho kunginika ukuthi singaqhubeka phambili. Into engingathanda ukuyisho kukwanda njengamanje ukuthi ngiyabonga ukuthi anginikeze ithuba lokuthi ngimthande futhi nje ngizomthanda ngendlela e-right nje kuyoze kuyovalwa. Engakuthandanga ukuthi ungilethe kwi-date
Ilokho okukhulu nje kunakho ukuthi ungilethe phambi kwamakhamera but ngigcine sengirelaxa because nabantu bakhona ba-relaxile bagcine bangenza ngakhululeka yeah. Nakwethu esicuphisene naye akukho engingakusho okuningi ngaphandle kokuthi siyabambisana nje. Konke bekusho bekushiswa yini engakuthanda ukusho kuyena ukuthi angikwazi ukuthi bekushiswa yini kodwa ukuthi konke akakushilo kuyiqiniso I think singaqhubeka. Out of 10 next chapter ngingayinika u10 out of 10. Yonke into yakhona right, everything nje ngiyithandile akukho engakuthandanga futhi nje kumnca. Out of 10 I next chapter ngingayinika u10 out of 10 because yayishaya inyama yona inyama nje ihamba phambili okunye nakho kuhle kodwa mina angikudli kodwa inyama iyahamba yona inyama yakhona. The famous words of Fikapulietu Entsha, this is our next chapter and we are at next chapter on 167 Florida Road. Ladies, gentlemen, boys, girls, manene na manenekazi, ma 2000 nama VIP asemhlabeni. I have to sign out and take a bow. Igama lami nguSine Ngwakanene. But of course, ngoba wena uyi VIP asemhlabeni, then you have the honor and the privilege to call me under my 2K or 2K naye. Thank you so much for tuning in and joining us on tonight's special edition of I Have a Crush on You, proudly brought to you by Select Africa TV. Mangabe nayo khona umuntu obona ngathi ngabe phakade lakho but uyasaba mhlawumbe kum-approacha noma uswela indlela nje ufuna abantu abazokuboosta moral support, please do write to us on the email address down below. Ungasabi fethu naso kwenzela iqiniso ngoba uyazi Select Africa TV izokusetha. I'm so happy that we were able to ukuthi sethe uNosihle Benokwanda and we are here to witness their new love story. All thanks to you. Remember to follow this amazing channel, subscribe on YouTube, drop your comments down below. Did we meet your expectations? Usaqala ukubukela ishow and we'll catch up kuma social media platforms. Guest corner Select Africa TV. Mina ngu Andama 2000 and this is the next chapter. Bye. Happy Tuesday.